Mbukelo Ntuzuma TV sikhona la kwe street lapho ilakho iphumile izobheka ukuthi ukusebenzeka kanjani ema salons. Right now nginosisi obhizi osebenza kuyiyona le industry yokuthi abantu babe bahle. Uyayibonela naye ukuthi isingazo kanjani. Siswami kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila siswami. Awusitshene isimo nje sokusebenza kuma salons ukuthi kuhamba kanjani la ngaphakathi mfethu. Iziphi ingqinamba enibhekezene nazo? Okay, njengamanje sinenkinga kakhulu emasaluni and akusebenzeki umsebenzi awukho in such a way that asisakwazi ukusupport izingane zethu, asikwazi ukusupport umndeni, sekuvuka nje kuzogcina icala. Inkinga esinayo la kakhulu abantu bangaphandle basirentisa kakhulu emasaluni okokuqala lokho, kanti umsebenzi wethu uba khona makuphela inyanga noma nge-15. Ingqinamba zesibili esiba nazo ke kakhulu nje ukusiqedela umsebenzi. Bona banamabhizinisi abo abawenzayo ngaphandle esingawazi ukuthi ayini. So banokwenza iphesheli, uthi benza iphesheli zemluko ku250. Kuthiwa ku250 ufaka inzipho, ufaka inqophe, uyaluka i-extension liqhamuka kulo250. So nathi ke silimaza because abantu bagcina begijimela lo 250 lo neyiphesheli zabo. Yes, thina sigcina singasakwazi ukusebenza singayithola imali just because bona bayazi ukuthi vele ama-salon indlela abasithe ngayo amabhizinisi abo. Yes. So nje sinenkinga kakhulu, even kuma-relax sinenkinga ama-relax. Basirelaxela ama-client ngalama relax amixiwe wathi umuntu ufuna i-dark and love yena athi order i-relax ya 50 rand ibhakede ngo500. Thina ibhakede silithenge nge1000. Kulelo bhakede lelo a-charge abantu 50 rand, which is wrong because akuyona vele if i-land fake le abayisebenzisayo. Gcina usebenza ulimala umsebenzi wethu kule relax thina sithenge nge1000 uthothi ayisabuyi imali othenge ngayo just because nawo sekufa ucharge labo 50 rand ababa-chargeayo, so basilambisa kakhulu. Ngizwa kuthiwa na pay kwe rent leni khokhayo bamphinde nikhokhele ugesi nanokuthi mase kuyo relax mhlawumbe umuntu ewasha ikhanda uyayikhokhela lokho aphinde akhokhele noke bathroom. Is that true? Yes, but kuyiqiniso ugesi siyasithengela and asazi ukuthi ugesi uthengwaphi. Sinendawo eyodwa sakhonjiswa yona ukuthi la ila othenga khona ugesi. Amanzi siyayifakela. Kube ne-incident eyenzekile nje the day before yesterday, i-client lami belirelaxile. So mase ngifika kosinki, ngifika kosinki i-client ngithi ngiyolwasha amanzi awekho. Kwangiphoqa ukuthi angishiye i-client kodwa ngiyarent. Ngishiye i-client ngihambe ngiyothenga amanzi eCheckstar. Ngiyabuya i-client ilishile alisafunanga ukukhokha lathi ngelikhokhe. So kwaphela kanjalo ke ngathi so kuyasilimaza kakhulu. Mangakuthi khona indlela mhlawumbe othi bangenelele baphume noma sazi ukuthi njengoba besikhokhisa le mali basicharge imali eyodwa kungasho ukuthi so rent mase sithenga amanzi sithenga ugesi asiyiboni vele iprofit umsebenzi uvela awukho kulothi ubhobhe esutholayo asikwazi ukwenza zonke lezi zinto. Mfowethu sifisela okuhle kodwa ebhizinisini lenu mfowethu, and enye into mhlawumbe abantu ababukele la ekhaya engathanda ukubona umsebenzi wakho bengawubona kuma socials. Yes, bangangifollowa ku TikTok uNomzamo Zoli, on Facebook ngikhona uNomzamo Zoli futhi nakhona ku Facebook. So yeah, umsebenzi wami khona lapho. Thank you very much for your time, sister.